Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela Masibela eIthonga ngomhla ka-17 February. USanele uhambile-ke waya kumfowabo uBanile laphaya elibeni lakhe eyomtshela phela ukuthi useyazi ukuthi ubani owabulala uyise. Ushilo-ke nanokuthi-ke angakhathazeki nakancane, uzoyilungisa yonke le nkinga le, futhi uzokwenza isiqiniseko sokuthi lo muntu uzojeza, futhi ajeze ngendlela engeke ize zichithe igazi, kodwa uzokwenza isiqiniseko sokuthi uyenza lento le ngobulungisa obusemthethweni, okusho kona ukuthi-ke uzofuna uNtanzi avalelwe ejele angabulawa. Hhayi-ke ngapha kuNtanzi benoZama impela-ke kusanzima ngoba uZama usafuna ukuthi asale la eSouth Africa angayi eMozambique nanamhlanje. uNtanzi-ke uzamile ukumdwebela isithombe ukumkhombisa phela ukuthi ukuhlala la eSouth Africa angeke kusaba nanzuzo yalutho kubona. Washo ukuthi yabona Zamahlobo, mangase kuthiwa wena uyabanjwa manje uzoboshwa mntanami, mekuwukuthi futhi awuboshwa uzobulawa. Kanti mina njengoyihlo angeke ngize ngivume ukuthi kwenzeke noma okukodwa kwalezo zinto kuwena ngikhona. Ngamane kubulawe mina, ngamane kuboshwe mina. Uyabona Zama, ngifuna ukutshela ukuthi asinabo manje abantu abazosisiza ngokuthi kulahleka amadokhethi. Asenayo ngisho imali enough ukuthi singanikeza abantu ukuba-bribe phela ukuthi basikhiphe hlampe ejele. Yabona manje bonke abantu akade besisiza abasey'khundleni ey'phezulu abasekho eduze kwethu, okusho kona ukuthi manje siboshwe singahlala sibhadle ejele. Yingakho ngithi mntanami kumele sithathe leli thuba sihambe siye eMozambique. Yabona eMozambique sengiwutholile ngisho umuzi omuhle oseduze kolwandle, indawo vele okade wawuyithanda. Kuzoba mnandi laphaya mntanami. Kanti-ke futhi-ke imali ekhona izokwazi ukusanelisa impilo yethu yonke. Ungakhathazeki mntanami. Wathi uZama, uPhinda, mina ngingahlala noPhinda. Wathi lalela, khohlwa uPhinda. uPhinda unjengekhonco elibuthakathaka. Ayikho into esingayenzela uPhinda manje. uPhinda umfanyana nje ogqilazekile, uwumthwalo la kuthina. Guys, inhliziyo kaZama-ke imane yaphatheka kabuhlungu mase sekushiwo ukuthi okay, noma kuthiwa uyavuma ukuhamba kodwa uzohamba yedwa, uPhinda ngeke abe khona eduze kwabo. Hhayi-ke guys, uthe nje uZama esathi uthi uyayinyonyobela bandla uya kwelinye igumbi, wamfica kahle uPhinda ey'hlalele nje etafuleni, ey'bhekele isibhamu sakhe, ey'cabangela iy'nkinga zakhe. Wamtshela nje ngqo uZama wathi lalela, asikho isidingo sokuthi uloke ungicashele lokho ungicashela kanje. Ngiyazi vele ukuthi nina ninoyihlo khona into eniphezu kwayo, kanti futhi-ke kule nto le eniphezu kwayo nifuna ukungikhaphela mina ningikhiphele ngaphandle. Uva lokuzama bathi heqe, ngoba vele phela uyihlabe esikhonkosini uPhinda. Kuvele kukhona into abayiplanayo, kanti baplane ukuthi uPhinda bengamfaki kule plani yabo. Umane nje uZama wasondela kancane eseshawa amahloni, wahlala eduze kwakho uPhinda. Wathi, Phinda, akusilona iqiniso lento ayishoyo. Mina nobaba ayikho into esifuna ukuvalela yona ngaphandle. Wathi musa ukuqamba amanga Zama. Uyabona nawe, uNtanzi kade lokhu ebhizi, lokhu ekubizele ekhoneni. Niyahleba, nikhuluma ngamehlo. Ngiyazi ukuthi uma ubona mina ubona isiphukuphuku sasemakhaya, kodwa ngifuna wazi ukuthi ngiyayibona mina lento eniyenzayo. uZama guys, kwaphoqeleka ukuthi aqambe amanga. Athi Phinda, uyazi phela mina nobaba kukhona ngampela into esiyiplanayo. Wathi ngampela kanti ikhona iplani? Wathi ngifuna nje wena kuphela ube ready. Wathi ready? Ready for ini? Lapho uPhinda yena utshela ukuthi kumele abe ready for i-fight phela, ngoba iyona nto ayazi kangcono lapha kaNtanzi, isibhamu nje, nokuthi sikhale enyameni kasibanibani ozobe eshiwo uyena uNtanzi noma uZama. Hhayi-ke guys, umane nje wathi uZama, hhayi siye eMozambique. Mina nawe Phinda sesizoqala impilo yethu kabusha. Yonke into esasifuna ukuyenza sesizoyenza manje. Ubaba usewenzile wonke ama-passport, siyahamba siye eMozambique. Wathi Mozambique? Wathi kunjalo. Nangampela-ke guys, lwathi ukuboshwa uvalo kuPhinda, ngoba bese seyibuza ey'phendule ukuthi hawe ma, ngaze ngamlahla uma wami, ngaze ngamjikela umuntu obenendaba nami,
ngakhetha abantu asebe manje sebenyenya ngasese, bekhuluma bodwa, beplana bodwa, sebezongilaxaza ngoba nakho izinto engasahambi kahle. Guys, uthe sebaqambile kamangaka uZama wabuyela Ntanzi. Wathi, ewu baba, sengimoshile. Sengimane ngathembisa uphinda-ke manje ukuthi sihamba naye se-Mozambique. Awu kodwa baba, angeke sikwazi ukumpintshisa. Hawu, wamanathi nje uNtanzi, eyi, Zamahlobo, angikwazi ukugxila kule nto engiyenza la. Musi lokhu kuba ngumsindo la eduze kwami. Kubonakala ukuthi uyahlanganisa, ubuka i-laptop, ubhuti, wenza ama-calculation. Kukhona into ebhizi ngayo laphaya and ayimnemisile neze. Le nto ayibona laphaya kule laptop ayimnamisile neze. Sesuka lapho wathi, hayi akukwazi ukwenzeka. Wabuza uZama ukuthi yini manje baba, yini engakwazi ukwenzeka? Wathi Zamahlobo, mntanami, ngiyabheda. Wathi baba, ukhuluma ngani? Wathi wonke ama-akhawunti ethu afriziwe. Bawafrizile wonke ama-akhawunti, asina ngisho isenti mntanami. Wathi hayi baba, hayi. Yeyi, uthwala izandla ekhanda uNtombo. Kwayile Mozambique le akade beqhosha ngayo manje nje idinga imali phela. Akundizwa ngamaphepha, kudingakala imali ukuya le eMozambique. So ama-passport-ke guys aphuntshile. Eyi, yazi kwesinye isikhathi futhi kuye kushiwo kuthiwa ukarma uyayazi i-address. Cause manje labantu bebekade bethi bafuna ukuphendukela uphinda ehleli phansi kophahla lwabo endlini eyodwa guys. Buka-ke manje akusahambi muntu, uphinda ubezokhalaza ayihlikihle phansi esebona indizamshini imshiya ngemumva. Kodwa-ke manje akukhali kwandizamshini, zothi ziyasala la eMzansi. Akekho ozondiza le koMozambique ebalekela amacala akhe. Guys, akupheli-ke lapho. Iphoyisa kuSibiya likubeke kwacaca ukuthi yabona-ke manje Sanele, asikho isidingo sokuthi siloke sitataze. Isikhathi sokuthi sehlise umoya-ke manje, silinde. Eyi, washo uSanele ukuthi sisalinda, esho ngenhliziyo. Wathi uSibiya, lalela, ngiyazi ukuthi isineka usenaso nawe. Nathi sisenaso, kodwa iyodwa into engiyaziyo. Yalibo igundwane, mase lilambile, liyayenza indlela yokuphuma phela, ukuze liyocoshacosha lidle. uNtanzi uzolamba. Yabona mhla elamba, uzophuma athi ufuna ukuyodla, athi uqoqoqoqo ugcwalise isisu. Yila thina-ke sobe sesimbamba khona. Kwamanje nje asithi ukwehlisa umoya sithule silinde. Kanti uyazi vele ukuthi njengoba ekhuluma ngendlala kaNtanzi, vele sefriziwe wonke ama-akhawunti. Ngeke-ke vele angalambi. Ngisho noma kuthiwa khona ifihle esikhwameni izophela. Ebese kumele aphume-ke athi ukunyakanyakaza njengenhloko yekhaya. Lapho-ke bazobe sebe-ready abakwaSindlondlo bese beyambamba. Guys, aphela lapho-ke amasibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys.